uma uyiphanda imali kuphela emele stress. Phuma endaweni zomjolo uma uyiphanda. Uzokubona after lokho mawusenzile imali. Enza imali iqala. Wathi omunye ubhuti kumina. Wathi wento ezinani kwaNgcolosi. Uma uhlupheka uzothola umuntu okuthandayo ngeqiniso. Kodwa uma unemali uzothola wonke umuntu wesimame intombazane oyithandayo oyifunayo. So phanda lami enza imali iqala konke kuzozenzakalela khona. Ezinye uqala yini uyofuna la uqala. Hawu. Udle noma abe yini oyifunayo. Mawufuna ukudonate shone khona. Mawufuna yabo nje. Mawufuna uphuza ubisi. Kube kuwena uthi wenzani, yabo. Yabo. Wenze bafowethu nijwayeleke ubisi maphanda nijwayele kakhulu iyavula umqondo kakhulu. Wenze njengoba nje kuthiwa fresh milk livula umqondo yonke imithambo iyavuleka. Kunjalo maphanda bafowethu. Ngiserious ngempela ngenza kwethu. Okuningi angeke bafowethu siwenze konke. Yabo. Kodwa bafowethu kubaleka kakhulu ukuthi ake sibe busy ngokwenza imali bafowethu. Imali ebalekile bafowethu emhlabeni, imali ebalekile. Njengoba bafowethu nje kukhona imbumba ikhona inhloso ukuthi ifuna bafowethu ukusiza nina uqobo. Yabo. So akusetshenzwe bafowethu akusetshenzwe let us operate we are panthers and futhi loze lo shonela ngasengamaphanda lokho ngeke kujika. Lokho ngeke kujike amaphanda ngeke kujike lokho nyafonya khona lokho ngeke kujike singamaphanda futhi siyohlezi ngamaphanda. Kumele uyibuze ukuthi yini kube nzima ukuthi uphume kuliyaphi because vele once wangena uyiphanda forever ngoba lento osuke uyifuna ugcina uyithole egcineni. Imbombo ikhona for wonke umuntu. Iyangena bafuthe embombeni. Siyakhala nje bafuthe kuze kushaya ogasi impela kuze kudlulelekile bafuthe lokho ikhalile nje nganza kwethu. Asiphile maphanda ami inkosi nibusise into ezinandi the king of imbombo ngakhohlwa vela lapha ku Facebook ke ukuthi umuntu ezinandi Prince onama followers ke nje manje awu 72,000 bafuthe zanisho ke ukuthi niyabhekisa ama followers before nithola nifuna bafuthe usizo lwami. Ngicela kakhulu nganza ukuthi niqelela bafuthe ukuthi ke niyabhekisisa kakhulu ke ukuthi ke i-page lami ni-follower i-page okuyilona lona. Kanti ke nalapha ku-YouTube ke ngumuntu ezinandi TV ke bafowethu ngaba subscribers awu 4,500 something thousand. So yeah, ilokho ke ngenza ukuthi ngicela ke bafowethu ke niqikelele kakhulu bafowethu. Okay, imbumba yabantu, imbumba yesizwe. Inkosi ke bafowethu nibusisa. Akuhle bafowethu ezimnandi, impilo nje bafowethu bemnandi. Yabo. Amen. Funeka indaba ukuthi untshela ukuthi stress intombazane. Mawintombi stress indoda ukuthi ingalile. Hayi mama. Fuseka kahambe. Senze imali efunakalayo. Mawunemali ngeke ube ne stress khohlwa. Ngiyafuna nasi ngeke. Vala ivideo lapho ngiyabona.